Basale Dengwane abahlali baseMshwathi. Abatakuli banethemba lokuthola ezinye izidumbu ngaphambi kokuthi imvula iphinde ivule. Sawubona mlaleli, izindaba zeNkanyezi TV, nginguNothi kaMaphumulo. Amathimba bekule ndawo kusukela ezintatha zangoMsombuluko, athungatha abantu abamuke nezikhukhula. Amathimba abatakuli amatasatasa KwaZulu-Natal kulandela izikhukhula ezinamandla eNew Hanover eMshwathi. Izimvula ezinamandla zishiye ukhala emva kokucelela phansi izakhiwo ezihlala abantu, kanti nokuhlolwa komonakalo kuyaqhubeka. Ngemuva kwamahora bethungatha abantu abadukile okungenzeka ukuthi bamuke nezikhukhula, ithimba labatakuli likwazile ukuthola isidumbu esisodwa kwezintathu ezinyamakele. Futhi njengoba kulindeleke izimvula ezinamandla, ithimba lithi kuzoba nzima ukuqhubeka nomsebenzi wokuthungatha. Lesi simo sishiye amakhulu emindeni yasele Dengwane emva kokumuka kwemijondolo nezikhukhula. Inhloko ye-I-Imdad Foundation yezokusesha nokuhlenga, u-Ifan Ahmed, uthe lesi sidumbu bekunzima kakhulu ukusithola ngenxa yemfucuza nezihlahla ezinde esinazo ngemuva. Isidumbu besivaleleke phakathi kwemfucuza ebihamba nezikhukhula. Uthe imvula elindeleke ngoMsombuluko ntambama futhi izophazamisa imizamo yabo yokuthungatha lezi dumbu abangakazitholi nokutakula. Inselelo ukuthi kulindeleke imvula enkulu namhlanje ntambama. Ngiyethemba ukuthi njengoba amanzi ehlile sizozama ukuthola lezo zidumbu ezimbili ukuze imindeni izothola ukwelapheka. Unxuswa izakhamuzi ikakhulukazi lezo ezisezindaweni eziphansi ezijwayele ukuhamba amanzi uma kunezimvula ezinkulu ukuthi zisuke kulezo zindawo zinyukele ezindaweni eziphakeme njengoba izimvula ezinamandla zizohlasela kule ndawo. Izindaba zeNkanyezi TV, nginguNothi kaMaphumulo.